Amanzi kaJesus. Ekse sharp kuze bafowethu. Ngihamba utho Jesus kamera lakho? Nhlanhla Khaya. Oh, okay. Ngihamba noNhlanhla Khaya uJesus ungena ngakuphi manje? Hayi basa ngiphuza ngithi amanzi kaJesus. Angithi uwe wa create amanzi. Yeah. Yeah. Usho ukuthi amanzi la? Amanzi kaJesus. Awuthi uJesus sekashaya amanzi ane flavor. Yeah, sorry, never mind about that. Okay, ithi singene uJesus uyasho ukuthi unamanga, wona amanzi. Okay, yeah. Ngihamba nobani lana? Nhlanhla Khaya. Nhlanhla Khaya, wakuphi? Wasejabulani, eJangalala, eBanana Land. Danko. Yebo. Yeah man. Okay, bheka Jangalala wasejabulane what whatever. Ngizokubuza like few questions ane. Yeah. Yeah. If mangibheka mfethu, would you rate me 1 until 10? 7. Wow, it's 7. Angana reason respectfully 7. 7. Yeah. Okay. What is your type? Mina angina type, leyo nje ugeza yabo. Yeah. Type yami umuntu ogezayo. Ngi height yami ngipha nga cut of 10. 8. And then the 2 and you. How obvious phela like umuntu and like mina ngimfishana angifuni like umuntu omude kakhulu yabo. Mara nje. Oh mina ngimude kakhulu noma ngimude. Umude kakhulu kimi, umude. Ufuna umuntu ongakanani? Like umuntu ongakabo, like esulingana so. Yeah. So which means I'm not your type. No, I didn't say that. Mina like bese ngisho ukuthi umuntu like ocisha lingana nami. Yeah. Ubani umbulisa ngani? Hayi, umntwana sesikolweni. Oh, okay. So ngitype yakho noma ngitype yakho? Yo, angina answer shem lapho like angazi, angina answer. Yeah. Mawubhekile singaba yini mina wangani or straightforward? Ngaqale ngifake ku friend zone yabo ngikubona ukuthi inhloboni ka band. Sure. Inhleki vele ima ufakana kanjani vele ku friend zone? Angitshela umfana umfaka kanjani ku friend zone? Like mawuqala ukumazi phela ngeke like uvele ugagamele, mele uqale bomngane wakhe umuntu yabo umfunde sharp. Yeah. Ugcine nini ukusmash? Hayi ngicela ungangibuze lento mina ngiyicelebasi gang. Ucelebasi gang? Yebo. Hayi wena bakubiza ubani? Nhlanhla Khaya. Nhlanhla bani? Kyle. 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 Yebo. Nhlanhla Khaya. Singakuthola laphi mhlawumbe? Ku Instagram Nhlanhla_Kyle03 la ku Facebook Nhlanhla Khaya yabo like akekho umuntu ongangazi unless wena nawe ungazi. Mara mina ungangazi ugcina ungazi. Nhlanhla Khaya kahle kahle wenzani vele? No, like mina I won't say much, ngiyazifundela and like ngifuna ukuba influencer yabo into ezinjalo. So yeah, I'm still working on it though. Yeah. So amakiki Maria wathola amakiki. Yeah, like angathola amakiki such like bangenzi host like if you maybe host event yabo izinto ezinjalo. Yeah. That's all I can say. You're not an MC? No, MC ke mina into zokufoster angizenzi. Because vele mina venza ukubooka ngithola phofu maduzane vele kunebheshi. Noma ungangibooka ngizovela and ngizonza into engidime ngayo ukuphapha vele yeah sure. Yeah, entertainment. Yes. Awuphaphe nje sibheke ukuthi enhle kwenza njani mawuphapha. Okay, fine guys. Okay. Njengoba ngizophapha ke ngiyantshela guys name. Okay, mina ngiyangiphaphela ngeke ngisho kuningi ngizothi word of the day. Okay, sure. Ungaphaphi ungagezi. Lokho ungakwenzi. Mawuzazi ukusawugezi ungaphaphi. Intombazane ayinganuki ikhwapha. Yilokho engizokusho kuphela ngiyabonga. It's a wow. Ukhwapha wena. Cha bhuti leli unganqika kulo alinuki nakancane since lokhu sijiva la kodwa ikhwapha nikusukunuka. Usho kanje? Ngisho kanje. Ungalinuka. Ngena it's safe. Unganuka. It's safe. Guys, comment ukuthi nifuna ukuthi ngilinuke lokhapha noma nifuna ukuthi nilinuke. No, ngifuna ukuthi alinuke manje. Angazathi comment ngifuna ukuthi alinuke manje. Nayiqonda la wena. Okay guys, bhekani kanje ngizolinuka but angeke nginikhombise. Ngifuna ukuthi nicomment ukuthi nafuna ukuyibona le part le ngilinuka na. No, like uyakwazi ukunika nakulo like that's all I can say guys akuliwa umsinda ukho intombazane iyageza mawungagezi kuphelile. Alright bafethu hayi linuka kamnandi nokudlela ngadlela phezukwayo. Yes ungancika. Ngiyancika ne. Manje uleke into amanzi kaNkulunkulu. Amanzi kaJesu. Amanzi kaJesus. Amanzi omthendelelo. Ngiyabonga mfethu. Thank you. Awushaya intro kuphuma nje.
Okay bafethu ke nasinsi vele ningibonile. Okay manifuna ukungithola Nhlanhla_Kyle ku Instagram and then ku Facebook Nhlanhla_Kyle. Sibonge siphinde sithokoze sharp. Bafethu senzwile ithi ngivaye but sozama ukuthi sithole abanye abafiwa bakhona sibathi nje interview kancane kokugcina before sivaya kuyisi boy Nkosi the King. Please make sure ukuthi uya like, uya comment, uya subscribe, uya share, ungabukeli one bafethu. Danko.